Ngiphinde futhi ngibingelele baba Apostle baba Nsibanda. Ngidlulisa ukubonga ubufakazi nje nomsebenzi kaNkulunkulu. Nomama siyabonga nje uNkulunkulu alethethini empilweni yethu. Nesihlumelisa kakhulu nesifundisa imibhalo. uNkulunkulu uyasebenza ngani kakhulu baba. Kakhulu kuningi sikufundayo siza ngoNkulunkulu. Silokhu sixhumene nje singena ekhaya leZwi nasendlini entabeni endlatshoba kuyabonelelwa kuhle kumnandi. uNkulunkulu senzela umusa nofazi buningi baba buningi ukuthi bezingxakaziswa ifoni nje kule nsukwini nje nge-1 September umakhaya noma egula admit esibhedlela ngamnikeza umkhuleko kababa uthatha uJesu Kristu inkosi le nomkhuleko waphuma esibhedlela baba ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu okunye uNkulunkulu angenzele khona ingane yami ihamba iminyaka 4 years iseChina ivalelekile since COVID. uNkulunkulu ngibuyisele yona baba engabusiseka ngayo yasithengela izinto kuningi nje ifurniture. Ngiyamdumisa uNkulunkulu baba selokhu nje ngingena ekhaya leZwi sinemimangaliso nje eminingi noma ngathi sithule suke sixawa amafoni but nje kuningi uNkulunkulu akwenza silokhu singenile kuningi uNkulunkulu akwenza baba siyamdumisa kakhulu ngani siyabonga ngigcina uNkulunkulu baba nibusise nomndeni nasekhaya enhlabeni ngendlajobe kabonelela abazalwane kuningi esizala ngakho abakufakazayo okugqoka impahla ezinde impela uNkulunkulu uyacizelela nami ngilolo hlobo engithanda ngathi ngaqhiza izitho zingaveli kuningi nje siyalalela ufakazi busibusise buhlumelelise kakhulu baba nime uNkulunkulu asimisele nina besinihlumelise njalo ekhulumekini njalo bagcotshwa bakaNkulunkulu siyabonga kakhulu samdumisa uNkulunkulu nibe nenkosi niphile njalo Jesu Kristu inkosi baba amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kubaba noma Nsibanda nomndeni wakwaNsibanda wonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela nasekhaya leZwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Uye waba nami sisemkhosini ka7 days ngo-day 3. uJehova ngivezela umbono mangiphuma endlini ngifice kukhona umuntu omile ekhoneni lendlu. Ngisekuwumbono bese ngimbona iphethe isibhamu ngivele ngisithathe lesi sibhamu kuvele kube khona iy'lwane ey'qhamukayo uma yiqhamuka ngivele ngiy'dubule ngiy'bulale zonke. Kuthi ekugcineni mase ngimnikeza lesi sibhamu bese ethi hawu ubani umshiyelane emusho ngegama lowo muntu. Ngithi angifuni ukuba nesona ukuthi ngimbulale. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Obunye ubufakazi baba ngiyambonga nje ubaba uNkulunkulu umyeni wami kade ngishilo ukuthi biye engaphatheki kahle ebe nenkinga yemlenze naseqolo kodwa kuye kwathi kuzosa kube isonto ngomhla ka-3. Nkosi yami embonweni ngimuzwa uyadumisa uphumele ngaphandle ume phandle uma ngithi ngiyabuka kuyakhanya la phandle usho ngezwi elikhulu uthi akekho omunye osindisayo uyasindisa ungathi nami ngiyaphuma ngiyamlandela. Ngithe uma ngiphaphama ngathi hawu Nkosi yami ngisembonweni sekuthi ekuseni uma ngabe sixoxa uthi uyasho ukuthi yena yazi ngavele ngaphila lezi iy'nhlungu ebengizizwa lana angisazizwa. Inhliziyo yami yambonga ubaba uNkulunkulu yamdumisa ukuthi lento ebengiyibona embonweni impela iyona iyaphila. Siyambonga uNkulunkulu wethu ukuthi muhle ngey'khathi zonke akukho kuyena okungenzeki. Kusemkhulekweni wami ukuthi Nkosi gcina uyithintile inhliziyo yakhe yazane nawe ey'ntweni zonke egameni likaJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyanibingelela Mpostoli Dr. Nsibande nomama wethu umama Nsibande. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa kanye nasekhaya leZwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osivikele sonke ekhaya leZwi. Senginezinsuku eziningi ngingekho ekhaya futhi kungasele muntu. Zangena izigebengu ngomgqibelo zagqekeza emzini wami. Indaba ngiqala ukuyizwa ngabo-8 ebusuku ngifonelwa umakhelwane engazisa ngosekwenzekile. Lezi gebengu beziwu-3 eziwu-2 vele sezikwazile ukungena
bebehamba ngemoto. Lesi sesithathu uma sesithi siyajomba ngoba kubiyiwe, sesibonwa ubaba wakamakhelwane obehleli everanda ngoba ebhema. Uyena-ke obesehlaba umkhosi, lokho okwenze ukuthi lo obesajomba wabuyela emuva. Laba abebesevele bengaphakathi baphuma nabo ngaphakathi, bashaya bachitha ngemoto yabo. Bebesaqoqile nje izinto abazozithatha, abaphazamiseke bengasazithathanga. Impela uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Sivikelekile kakhulu bazalwane la ekhaya leZwi. Engathi uNkulunkulu angasisiza, simethembe njalo, sihlale kuyena, sihambe njengoba kulindelekile. Njengoba ivangeli lisho lithi masihambe ngobungcwele. Ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi udumo lonke lungolwakhe. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukubingelela ubaba nomama entabeni yendlu kaJehova nasekhayeni leZwi. Ngicela ukudlulisa nabofakazi baba. Ngiyaxolisa ngokudilitha bese kudlulile. Ngike ngathi ngibuya emsebenzini kade bekuLwesihlanu, beku-day 4 kade singene emkhosini. Ngathi ngiyangena, kwabakhona ingane engivulela isango, yaphinde futhi yalivala sengidlulile mina, kodwa imoto sengiyifake egaraji. Kanti ingane izovele isango liwe, angazi nami ukuthi yini imbangela ukuthi isanga liwe. Lawela phezu kwengane, yabambeka ingane kabuhlungu, yajuluka yamanzi. Mangiphuma ingane isango lilele phezu kwengane. Emveni kwalokho ngagijima ngabiza umfana wayekhona endlini, ngakhuleka umkhuleko othi uJesu Kristu uyinkosi. Sengikhulekile umkhuleko othi uJesu Kristu uyinkosi, ngayisukumisa ingane ngayibona iba ngcono. Ayangafuni ingane nanokuthi iye ekhaya kubo, ngiyiphelezele iye ekhaya. Kodwa ngahamba mina ngaya ekhaya kubo, ngayorephotha ngoba ngangifuna nokuyisa eklinikhi. Kodwa kwakumele ngayibiza endlini, ngayirabha ngoba yabe isingcolile. Emveni kwalokho nganginento ethi ingane nje izogula, izobambeka kabuhlungu. Ngakusasa ekuseni ngayithola ingane igijima nje inqabashiya nezinye iy'ngane. Nasekhaya kubo ngaya, angangafica muntu. Ngayibuza nangelanga elilandelayo ukuthi ekhaya baphi, yasho ukuthi abazali abahlali. Kodwa nje ngizothi leli gama elithi uJesu Kristu iyinkosi liguqisa onke amadimoni. Ngisho ngakuthiwa uphethwe yini, ungaliyeki. Liyisikhali esinzima ngendlela eyisimangaliso. Nami ngizothi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba noma baba, siday ngithe beku-day 7 ngihleli nje emsebenzini phandle, bese kufika ukuthi engathi ngabuka isibhakabhaka. Uma ngibuka phezulu esibhakabhakeni, kube ngazuthi ngibona umuntu ephuma khona esibhakabhakeni. Waphuma wayifu, besi-blue nje isibhakabhaka singenankinga. Waphuma ngathi uyifu, uphakathi efini, ubevela nje phakathi efini. Emehla athi engathi sethi uphakathi nendawo, uvele avula izandla. Ngalesi khathi babevula izandla, udedele, kwangathi udedele iy'ngane ey'ncane. Lezi iy'ngane obey'dedela bezinamaphiko, nazo futhi zehla ngathi zehla ngefu, kodwa zona becaka ukuthi zinamaphiko amancane. Bekungazuthi kudedelwa, bungathi isikhukazi esiphezulu esidedela amatshwele, ngoba lezi iy'ngane ey'vele zehla zona ngokushesha, yena wangabe esehla ukuthi azothi eze phansi, kodwa kwayizona ezehla ukucaca ukuthi ziyehla zisa phansi. Ngathuka lapho phela bengibhekile nje, ngihleli nje emsebenzini ngibhekile nje. Ngathuka lapho ngacathi hawu kwenzakalani? Hhayi, nganganaka.
ngoqhuba isikhashana ngahamba ngaye ethoyilethi ngoba ngiyaye ngisebenzise khona ukuthi ngiyokhuleka khona. Iyona ndawo engiyaye ngithole iy'ngconywana ukuthi ngikhone ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhuleke. Ngahamba ngayo ethoyilethi ngiyokhuleka. Ngithe uma ngikhuleka khona ethoyilethi kwangazuthi futhi ngiyaphinda lento futhi ngiyayibona. Baba ngibe novalo ngendlela esimanga. Njengamanje sengikusho ngoba nakhu sengizwa nje omunye usisi naye ethule ubufakazi ethi uphuphe engazuthi uJesu Kristu ulanda ibandla. Manje sengiyaqala ngiyathuka futhi nakulokho baba angazi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bamtsibanda. Sicela ukudlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngomsebenzi engutholile lo kwakumele ngiqale kubona ngoJulayi. Ngathi kwaba ney'nkinga ey'thile kodwa ezwini kuyasho ukuthi give thanks in all things. So uNkulunkulu mhlawumbe khona la kade ngivikela khona. So ngiyabonga kakhulu lo msebenzi ngiqalile ngoMsombuluko. uJesu Kristu inkosi. Okunye baba uNtsibanda engifuna ukudlulisa, angazi noma kuzoba relevant yini kule ndawo le. Ngathi ngisalokhuzana ngisayenzile i-fast, ngisakwi-fast ngalesikhathi lesi ngisastresswe indaba yomsebenzi ngasathi i-fast kodwa kwaba i-half day nje, I think for 4 days mangaphosisi. Kwase kwathi-ke ngalolo suku lolo sekuyinto yakudahlanyana, kwaku-beginning of August. Ngaphupha ngathi ngihamba nenye intombazane, uma ngihamba nale ntombazane singena endaweni engathi kusarondo, kodwa uma singena ngathi siyagoba, sifike sihlale phansi. Kuleli elinye iside kube khona abanye abantu ngathi abantu besifazane, kodwa engqondweni yami ngiyasho nje ukuthi lento yobungoma into engekho nje vele le. But ngingene-ke kulelo phupho lelo, fike sihlale kanti lapho siphume futhi kuleyo ndawo leyo. Masiphuma lapho ngibone ngathi sesiyiphandle and khona abantu bese kuba khona omunye ubaba ongathi ukhubazekile. Mayekhubazekile lo baba kuba khona umuntu okhulumayo ngakulelo sayidi loyo baba wathi mawungazile ukudla for 40 days lo muntu lo ungamtshela ukuthi usukume ahambe ngampela. Bese kuba khona on the other opposite side, bese kuba khona uphikisayo ethi angeke yenzeke leyo nto, ephikisa lokho okushiwo lo. Bese kube ngathi ephupheni-ke usuphelile leyo 40 days. Ngifike ngiyeke kulo muntu lo ngithi sukuma uhambe, wasukuma ngampela wahamba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba manibulise kubaba noma kubazalwane bonke basekhaya leZwi ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndithi mandibulele tata wami into yokuba usipha inkonzo. Ndibulela inkonzo esizifumanayo usuku nosuku. Nkosi, ziyasivuselela futhi-ke zitsho khona ngqo. Ndithanda into enye, inyaniso yodwa. Kushiye-ke kuthi-ke uba inyaniso le siyithanda kangakanani na. Ndibulela ufakazi obuziswayo ngabantwana bakaThixo. Buyasakha thina ngabanye. Buyasakha, buyasikhulisa naselizweni likaThixo. Ndiyabonga kakhulu baba. Ndinofakazi obuncane lapha, kodwa bungabuncinci xa ndibujongile nje, kanti bukhulu kongasentla, okanye bukhulu kum. Abanye abantu bangabubona bungathi buncane. Kuvele apha isikhova xa sizawulala phezolo, ngapha kwaphezolo sathi apho sivela khona siyakhala, sikhale kathathu. Ndasuke ndabuza ke mna ke ngaba sisikhova neso, wathi umyenam sisikhova. Ndave ndatsho ngani ngoba besesilele, ndave ndatsho apha entliziyweni yam kakathathu ndathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Masimke sisikhova ngani ngoba ndiyasonyanya kule ndawo esikuyo, andifuni nokuphinde ndisibone apha. Enyanisweni khasiphinde oku kwesine ukukhala kude kube ngoku. Khandisive naphezolo. Ndiyibulela amandla kaNkulunkulu ngani ngoba kuthiwa neengcinga zethu uyazazi ongasentla. Ndibulela uThixo osibonayo sisemfihlekweni, osibiyeleyo ngamaxesha onke. Ndiyabonga.
ndithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela wena baba, ngibingelela nomama, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele kubantwana basekhaya leZwi nasentabeni endlini kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngisazodlulisa nje ukumbonga, ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungigcinile nanokungivusa nje ukuthi ungivusile kulolu suku lwanamhlanje. Ngimnikeza udumo kakhulu, ngithi lumfanele, ngithi akekho njengaye. Sizodlulisa ukubonga kakhulu, kuningi uNkulunkulu asenzela khona, kepha ngithi uNkulunkulu kukuningi kunjalo angizukukubala konke. Ngithi ngibonga nje umusa wakhe ukuthi ngibe umntwana, ukuthi ngibe izimbizwe ngezibulo lasekhaya. Ngibonga kakhulu nje, ngizobonga kubaMtsibande ukuthi wavuma ukusetshenziswa ukuthi asisize, ngoba izinto ziningi asesisize kuzona ebesingazazi, namaqiniso amakhulu kangaka akasinikeza wona usuku nosuku. Ngithi ngiyabonga nje ukuthi ngibe sekhaya leZwi, ngoba selokhu ngaqala ngangena ekhaya leZwi, ngiyabonga ukuthi kuningi akangenzele khona, ngoba sithi masingena emkhosini uma ngabe singena emkhosini ka7 days, ngikhuleka nami ngoba ngivule isivande esikhulu ukuthi uJehova angisize kuso. Kuthi phela umkhosi kube esengipha amanzi, avulwa amanzi, bese ngiyambonga uJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi, ngoba yena uyezwa. Ngithi nje ngibonga kakhulu, ngibonga nomama wangifaka ekhaya leZwi. Ngiyabonga kakhulu nje ukuba sekhaya leZwi siyasizakala usuku nosuku, siyasizakala ngenkonzo nokufundisa okukhulu kangaka ubaMtsibande ukuthi wavuma nje ukuthi asetshenziswe alaphe le mphefumulo eminingi kangaka esilaphekile ngalesikhathi. Ngithi nje kukho konke ingathi singasebenzisa impela igama elithi uJesu Kristu inkosi, singayeki lapho sikhona emsebenzini esisebenza kuyo sisho sithi uJesu Kristu inkosi. Abantwana nje esihamba esiphila kanye nabo esisebenza kubo, sibatshele ukuthi uJesu Kristu inkosi, bakufunde lokho, bakwazi bakusho nje, bakujwayele ukukusho. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Liyabasebenzela abalikholwayo, liyabasebenzela abalikholwayo. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ubaba nomama nomndeni wonke, bingelela abangcwele bonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bingelela egameni lomfelo wethu nguKristu Jesu. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, inhliziyo yami igcwele ukumbonga. Cela nje ukubonga uNkulunkulu ngey'fundiso osifundisa zona, ikakhulukazi ngaleli gama elinamandla likaJesu Kristu, elithi uJesu Kristu inkosi. Leli gama liqabula izibopho baba, linamandla. Inhliziyo yami ibuhlungu ngalabo abazalwane abahlukunyezwayo ngaleli gama, kodwa ayikho into esoyenza baba, abangambulelwe ngaleli gama, ayikho into esoyenza. Kodwa nje mina ngibona ngathi umphika uKristu. Angazi ukuthi uyinhloboni yomzalwane mangabe ungafundi abazalwane basebenzise leli gama elinamandla kanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngokusifundisa ngalolu hlobo ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Sometimes makunezimo awukhuleki ngisho ukukhuleka, uvele ubize lona leli gama uthi nje uJesu Kristu inkosi, phezu kwezimo, phezu kokugula, phezu kwayo yonke, lingena yonke indawo, linamandla leli gama likaJesu. Ngicela ukubonga lona nje namhlanje. uNkulunkulu, ziningi izinto angenzele zona since ngisekhaya leZwi, kodwa nje namhlanje ngicela ukubonga leli gama elinamandla likaJesu Kristu. uNkulunkulu asifundisa ngalo baba, engathi uNkulunkulu anganibiyela nomama, iy'mfundiso zenu ziyasakha kakhulu, ziyasikhulisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. uNkulunkulu anibiyele, siyanikhulekela, siyanithanda. uNkulunkulu aligcine. Inhliziyo yami yayijabule mangizwe uthi baba uyasithanda ekhaya leZwi, kanti nathi kanjalo siyanithanda nomndeni wakaNtsibande. uNkulunkulu asigcinele nina. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba.
ngizwa nje izwi nje lithi kunabantu abadukisiwe kwathiwa bengayivumi izono. Mangibuka ngibona ngendlela abaningi ngayo badukiswa nje umzalwane nje oyedwa. Mangithi ngiyabuka lo mzalwane naye ngiyamazi. Nkosi yami angazi bazoya kuliphi izulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngibone ngiphethe iBhayibheli ebelilikhulu size walo. Kodwa libonakala njengeBhayibheli lesiZulu ngoba nalo uqwembe lalo belumnyama malivaliwe liveza ured lo osuke upendwe eBhayibhelini lesiZulu. Kodwa umehluko belinamazwi amaningi kwabiza ukuthi nosize walo wabamkhulu. Leli Bhayibheli bengilinikiwe ngithunywe emabandleni. Lamabandla athumba abazalwane okuye kuvele sengazathi kunjengoba kusuke kusesikoleni. Umehluko iklasi neklasi njengoba lisuke linothisha nabafundi. Umehluko kusuke kuwabazalwane nomgcotshwa bese kuthi nebandla elinye kwenye iroom abazalwane nomgcotshwa kusuke kuwabazalwane laba basekuthunjweni ney'nceku lezi ey'suke y'bathumbile. Kuthe mangingena eminyangweni yokuqala ngoba bengingena one by one, ngingene ngisho umyalezo engiwuthunyiwe lawo mazwi engiwalethile ngidlulele phambili. Into engiyinothisile umnyango wokuqala engingene kuwona ngivele ngabona umgcotsho bephakathi wavele wangafihla ukuthi uyangithukuthelela ngenxa yaleli Bhayibheli engingena nalo okungukuthi ngizosho into ezovula abantu amehlo laba basekuthunjweni. Wangithukuthelela ngangokuthi wavele washona le emuva emsamo. Ngaqhubeka ngangena ngoba bengithunyiwe ngafike ngawakhuluma lamazwi kubazalwane ngaphuma ngayongena komunye umnyango. Ngiyacela ukuthi sibaxwaye abathumba abazalwane ngoba baphambene nesifundiso. Uthi umpostoli uPaul lapha kwabaseRoma 16 asobaqaphela labo ngoba abanjalo abayikhonzi inkosi yethu Jesu Kristu kodwa bakhonza isisu sabo, futhi ngamazwi amnandi namahle bakhohlisa inhliziyo ezingenacala. Ngiyacela ibandla likaNkulunkulu lihlolisise imibhalo ngezikhathi zonke ukuze lingathunjwa kalula. Amen.